Akuyena kuphela umntwana omncane okhalayo mangabe ekhumbula ekhaya. Akuyena kuphela umntwana omncane okhalayo mangabe kubuhlungu. Khona la umntwana mangabe esekhala isikhathi eside abe nesibibithwane. Suke unenhlanhla mawungakazi ukhaliso kwengane encane ngenxa yezimo ohlangana nazo. Suke unenhlanhla mawungakazi ukhale phambi kaNkulunkulu ukuze kuphele inyembezi. Ukhale kuze kuphume nephimbo. Khaliso komntana omncane, ukhaliso ukuthi izinto ayihlangani. Uthi uyawuzama umsebenzi ungawutholi. Uthi ubheka ibhizinisi lingahlangani. Ube lusizi njengesosho ogwadule linxanelwa amanzi. Akuyena yedwa umntwana okhalayo mangabe ekhumbula ekhaya. Elusizi. Mangabe sekunzima ngempela kuyangifikela ukuthi hlezo wami umthandazo uNkulunkulu akawuzwa. La obhekana khona nezimo ngempela mntanami ngisuke sengikutshethe ngesandla. Mntanami ukudlule la ongayitshela ukuthi ungadlula khona kusuke kuyimi. Mina bengingazi ukuthi kanti uNkulunkulu sangibona. Into songikhohliwe nje.